imali eshisiwe. Embuze mina ngithi angisaboni ke manje noma ubona umuntu noma ubona inkukhu ye-bright pack indlela sebemhlophe ngayo. And angisho ukuthi umuntu angayicorrect into edinga ukucorrect. But rather than ukususa into ende vele uNkulunkulu akunikele awucorrect ngani la seqeda khona. Awuthathi ngani imali uyolungisa la. Ngoba kusizi ukuthi ube nobuso baphesheya into oyidingayo kodwa ikhekhela kaNongoma. Ngoba ungambofu ebusweni kodwa okusalayo mengabe la isingenzansi kungathi umgwaqo waseSoweto ama-potholes ngapha nangapha ngeke kuze kukusize ngalutho. And as women we put a lot of pressure. Uma uthanda ukuyifaka i-makeup ifake, but i-makeup is supposed to enhance your beauty, not change how you look. Ngoba ungaze ubona abafana bekubuka ukuthi uzucabanga ukuthi hawu bayangithanda kanti babuka ukuthi ukusabufani nomqala. And i-makeup ngeke ikushintshe, ayifanele wonke umuntu. Omunye uthi ayifakile ubone kodwa ubuso buthi mina ngifuna ukuyotheza mina. So what works for person A doesn't necessarily work for person B. Masingase siyibambe lapho nje. Mina nje nginezinto zami ezingiphilisayo. Engingasoze ngayishintsha. Mangangibuka nje kahle amabele amawalingana. And I love that. I use it to my advantage. Ngoba kusho ngiyakwazi ukuqoma abathanda amabele amancane, ngiyakwazi ukuqoma abathanda amabele. Muthanda amabele amakhulu dlala ngaka left. Muthanda amabele amancane dlala ngaka right. Wonke umuntu uyajabula. And singayishaya amakhanda, sishaya amakhanda sithi abafana bathanda amabele amakhulu, abafana bathanda amabele abafana bathanda amabele. Ngisho ngathiwa seli bacakile ngathi idrip yasesibhedlela engenamanzi. Umfice selinkonkoshele emunye. Uzoyibuza ukuthi awukhansela. Ukuba nakwintuthuko ngiconcentrate kanje ngabe ngifuna ezikhala. Asiyeke nje kulosifakela ipressure engangeni esingayazi. And one problem we have inini amadoda ethu. Buka manje sigqoka ama-clothes siyimpintshile ni-comfortable ini. Ni-comfortable ini. Thina mesifika emakhaya kusafanele siyogeza ubuso suze lapho uphenda abasebusweni. Nina umuntu uyakwazi ukufika ngene embhedeni alala. Engagezanga. And bayathetha uma bafonela uthi awusibungisa nabangani bami bana ngicela ukhweca isisu. Bayakwazi ukusitshela ukuthi ngiyakamngani wami ngicela ugqoke iqhoks namhlanje. My message to you ladies, no amount of good sex is worth ukuthi ube no blue eye. Futhi ungasanganiswa abantu bone abantu ukuthi hey sekuyimina ngedwa nje nginganamuntu. Ngava indlela abanye bava indlela beba nabantu uthola ukuthi umbambe wazombanga ngocicane umuntu wakhe kodwa la iqhuzu leBarrett. Indaba abantu batshela ukuthi hey futhi laba bashadile baWest muhle nabantu futhi abebesanda ukushada awukwazi ngisho ukukhuluma ngeword ongeke uunderstand wena ukuthi kunethiswa yini ngoba unawo umkhonyana. Hayibo mina into engizomtshela yona yabo umshado ufana nendlu eshayo. Abangaphakathi bafuna ukuphuma, abangaphandle bafuna ukungena bayokhipha abangaphakathi. Futhi manje ukuthi uyazi wena ukuthi ingane yakho ayithuli inganikwanga idama ebusuku. Buy a vibrator. And in them ngama-vibrator, you choose your own color, your own size, your own shape, inama-shape ahlukene. Uyazikhethela and ayikho i-vibrator yokuvusa ekuseni ikutshela ukuthi idinga i-breakfast. Ayikho i-vibrator ekushiyayo i-weekend yonke ithi ihambe namanye ama-vibrator for a vibrator. Solution nje yendoda. If you told i-vibrator noma uyitholela indoda ehamba nge-wheelchair. Uyazi ukuthi mengithatha isihlalo ngasibeka lapha ngeke asithole ngomficela engamshaya. And yabona kulonyaka my beautiful
ladies uyashisa eDurban ngijulukiswa ilight ngila stage uyacabanga kilanga laseDurban sesifosiwe ke thina usibuku tshela ukuthi hayi phela samba namajita ngeke uhambe nje you need to put on nje into ezokwenza nawe ube muhle get yourself 100% Indian hair umtshela nawe sibuku get yourself 100% Nigerian dick. Thank you very much my name is Hi guys, please don't forget to subscribe and press the notification button so that you do not miss another video.